Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kuzo zonke izindawo enithamele kuzo nilalele. Siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu, ivangeli lokubhabhadiswa kube ngokuthethelelwa kwezono, ivangeli lokuvuswa kwabafileyo ngoJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje, kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yokungaqondi, ngenxa yezimfundiso eziningi egcwele ezweni ezingafakazelwa imbhalo engcwele, ukuba nithathe amaBhayibheli enu nibuze imibuzo eninayo. Nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imbhalo nathi ukuba ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi Izwi leNkosi uJesu Kristu, Izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho zi-uploadwa khona. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindiso ezimpilweni zenu, ukuze nabo bahlolisise imfundiso abasuke beshunyayezwa nosuke beholwa ngayo, ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube Izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo, uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, sheshisani nithatha amaBhayibheli namukele umfowethu umhlengizondi ozobe sihola ngokwefihlakalo embhalo, umoya ongcwele ezelusa izimvu zakhe, yena ezizwa izwi lakhe, uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Ngiyelele bazalwane, egameni likaJesu Kristu elimandla onke. Sithule bona ubufakazi ayo imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo egameni likaJesu Kristu. Akekho naye, akekho lingana naye. Uyinkosi ezimele, eyenze konke ngamandla ayo, akadinge esizo lwamuntu, konke kuvela kuye. Uyena ungumqali nomphelelisi wokholo lwethu. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe ekuphileni kwethu, ekutheni yena yedwa okwazile ukusithwala endleleni kwaze kwafika lesikhathi, kepha wakwazi ukusimisa ngokukholwa kuye, ukuthi uJesu
incwadi kaMarku sahluko 9 sivela kuverse 30. Bamuka lapho badabula iGalile. Wayengathandi ukuba kwaziwe umuntu ngokuba wabafundisa abafundi bakhe, wathi kubo, indodana yomuntu ikhashelwa ezandleni zabantu, baza kuyibulala, kuthi isibulewe iza kuvuka emva kwezinsuku ezintathu. Kepha abakuzwisanga lokho kusho, besaba nokumbuza. Basebeza eKapenawuma, kwathi esengena endlini wababuza wathi, beniphendulana ngantoni endleleni na? Kepha bathula ngokuba babekhulumisene endleleni ngokuthi kubani omkhulu. Wayesehlala phansi wababiza abayi12, wathi kubo, uma umuntu ethanda ukuba ngowokuqala, makabe ngowokugcina kubo bonke nesikhonzi sabo bonke. Wayesethatha umntwana wamisa phakathi kwabo, wamgona, wathi kubo, yilowo naloyo oyokwamukela abe munye kubantwana abanje ngegama lami, uyangamukela mina. Ongamukela mina akamukeli mina kodwa ongithumileyo. uJohane wayesethi kuye, Mfundisi, sabona umuntu ongasilandeli ekhipha amadimoni ngegama lakho, samnqabela ngokuba engasilandeli. Kepha uJesu wathi, ningamnqabeli ngokuba akakho owenza umsebenzi wamandla ngegama lami ongasuka masinyane akhulume kabi ngami, ngokuba ongamelene nathi ungakithi. Yilowo naloyo oniphuzisa inkezo yamanzi ngegama lami, ngokuba ningabakaKristu, ngiqinisile ngithi kini, akasoze alahlekelwe ngumvuzo wakhe. Nalowo okhubekisa abe munye kulaba abancinyana abakholwayo, kungengcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe aphonse olwandle. Uma isandla sakho sikukhubekisa, sinqume. Kungcono ungene ekuphileni uyingina kunokuba uye esihogweni emlilweni ongacimekiyo unezandla zombili, lapho impethu yakhona ingafi nomlilo ungacimiyo. Uma unyawo lwakho lukukhubekisa, lunqume. Kungcono ungene ekuphileni ulunyonga kunokuba uphonswe esihogweni emlilweni ongacimekiyo unezinyawo zombili, lapho impethu yakhona nomlilo ungacimiyo. Chapter 9 from verse 9. Besehla entabeni wabayala ukuba bangatsheli muntu abakubonileyo. Indodana yomuntu ingakavuki kwabafileyo. Bazigcinela lelozwi bebuzana ngokuthi kuyini lokho ukuvuka kwabafileyo. Base bembuza bethi, basholoni ababhali ukuthi uEliya kumele ukufika kuqala na? Wayesethi kubo, nempela uEliya uyeza kuqala ukuba abuyisele konke. Kepha kulotshiwe kanjani ngendodana yomuntu ukuthi iza kukhashelwa ngokuningi, idelelwe na? Kodwa ngithi kini, uEliya sewafika,
benza kuye abakuthandayo njengalokhu kulotshiwe ngaye. Kwathi sebeza kubafundi babona isixuku esikhulu sibahaqile nababhali bebuzana nabo. Isixuku sonke sambona, qede sashawa luvalo, sagijimela kuye, sambingelela. Wayesebabuza wathi, nibuzana nabo ngantoni na? Omunye wesixuku wamphendula wathi, Mfundisi, ngilethe kuwe indodana yami enomoya oyisimungulu. Kuthi lapho eyibambayo ayidonsele phansi, ikhihlize amagwebu, igedle amazinyo, iphele amandla. Ngikhulume nabafundi bakho ukuba bamkhiphe, kepha bahluleka. Waphendula wathi, O sizukulwane esingakholwayo, koze kube nini nginani na? Koze kube nini nginibekezelela na? Yiletheni kimi. Bayiletha kuye. Kwathi umoya embona, wayihlukumeza kakhulu masinyane, wawa phansi emhlabathini. Yaziginqa ikhihliza amagwebu. Wayesebuza kuyise ukuthi isikhathi sesingakanani ifikelwa yilokhu na? Wathi kwasebuntwaneni, uyiphonsile kaningi emlilweni nasemanzini ukuba ayibhubhise, kodwa uma unamandla okwenza utho, sihawukele usisize. UJesu wayesethi kuye, uma ukholwa konke kungenzeka. UJesu wayesethi kuye, uma ukholwa konke kungenzeka kokholwayo. Amen. So, uma sikholwa, fanele sikholwe kuNkulunkulu ukuba konke kuyena kuyenzeka. Akukho kungenzeki kuyena. Ngesikhathi abafundi bakhe behluleka ukwenza lokho akwenzayo, ingokuba bakupheleliswa emandleni. So, libhalile iBhayibheli ukuthi wabanika amandla ukuthi bakwazi ukukhipha amadimoni. Kepha amandla abo akaliwe, abafani namandla kaJesu. Amandla kaJesu, amadimoni ayamazi uJesu. Njengoba emazi uJesu amadimoni, abona izinto zakamoya. Njengoba kuthiwa konke okholwayo kuyenzeka, kuvela kwincwadi yezenzo 19, ngalesikhathi unamadodana kaSkiva ayisikhombisa, abona umpostoli esebenza izinto zikaNkulunkulu, ekhipha imimoya. Umpostoli Paul nabo basebeba nesifiso sokuthi bafuna ukwenza lokho okwenziwa umpostoli Paul. Kepha inkinga abakholwa, bafuna ukusebenzisa igama likaJesu ukuze benze isibonakaliso, kepha bakholwa. Baningi-ke nabantu namhlanje bafisa ukwenza isibonakaliso ngegama likaJesu bengakholwa, ngenxa yokuthi bafuna ukuthola udumo. Ingakho abantu beze bahambe baye ezinyangeni bayofuna imithi, bathwale, benze isibonakaliso besebenzisa igama likaJesu, kepha not ngokwamandla kaNkulunkulu.
usathane obanika amandla asebumnyameni ukuba benze izibonakaliso lokuthi bathole udumo. Ingakho kuthiwa usathane uyakwazi ukuzenza ingilosi yokukhanya, kepha imisebenzi yakhe ifakazelwa ubumnyama. Uthi kanjalo nabapostoli bakhe babonakala ngayo imisebenzi yokuzenza abapostoli bakaKristu, kepha bebesebenzela ingilosi yobumnyama. Uthi-ke nesiphetho sabo kunjengokwemisebenzi yabo. Igama likaJesu Kristu lilodwa njengoba ekhombisa ukuthi konke kulabo abakholwayo kuyenzeka. Akwenzeki mekufuna wena amandla akho, kepha kuthatha ukholo ukuba lokhu uNkulunkulu afuna kwenzeke empilweni yakho kwenzeke. Manje uma lamadoda lawa esenza lemisebenzi wawo ethi ngegama likaJesu oshunyelwa umpostoli uPawulu, uyayithola lo ncwadi. Incwadi izenze sahluko 19 verse 15. Yebo umoya omubi waphendula wathi kubo, uJesu ngiyamazi. Athi amadimoni mebona uJesu bayamazi ukuthi ubani yena, ufunani ngalesikhathi, ngokuba sakufika isikhathi sokuthi thina sahluleka. Ingakho athi amadimoni sicela usikhiphe usifake kulezi ngulube ukuba isikhathi asikakofiki. So amadimoni ayamazi uJesu kamoya. Ngesikhathi ebona uJesu aboni inyama buka umoya. Ngalesikhathi lamadoda lawa efuna ukukhipha amadimoni aphendula ngoba labantu bakhuluma ngenyama, basebenzisa igama ngokungaqondi igama likaJesu. Umpostoli Pawulu nabanye abapostoli bagcotshwa umoya oyingcwele banoJesu. Ingakho bekwazi ukukhipha ukufa namadimoni nemimoya. So uma amadimoni engamboni uJesu kulabo bantu abasebenzisa igama likaJesu ayasizakala. Ingakho ke mesephendula umoya obambe umuntu lo noma indoda thizeni uthini? uJesu ngiyamazi. uJesu kusho idimoni elikubambe umuntu lithi uJesu liyamazi. noPawulu ngiyamqonda. noPawulu, umpostoli Pawulu, idimoni elibambe indoda lithi ngiyamqonda. Yaba nina ningobani na? Manje ke nina ningobani ukuba niyashumayela, niya biza igama likaJesu, kepha abantu abaphenduki, kepha abantu abasindi, kepha abantu abakholwa, ngoba nisebenzisa amanzi neziwasho, nidayisa amafutha. Amafutha ayasetshenziswa kepha wadayiswa. iBhayibheli liyafakaza kuyona incwadi kaMarko ngalesikhathi uJesu wabanika amandla ethi abahambe boshumayela, bahamba bashumayela bekhipha imimoya, begcoba abantu ngamafutha ngegama likaJesu baphile. Kuphinde kufakazele futhi kwincwadi kaJakobe nakhona ukuthi uma khona ogulayo akabize abantu abadala noma amalungu ebandla amkhulekise, bamkhulekele bese bemgcoba ngamafutha egameni likaJesu. Izinto zikaNkulunkulu azidayiswa, isiphiwo sikaNkulunkulu asidayiswa. Kuyavela nakwincwadi yezenzo lapho khona uPetru ekhipha imimoya ebeka izandla behlelo umoya ingcwele abantu, bese ithi indoda thizeni nami nginikeni lesi sipho, ngizaninika imali ukuze
ngikwazi nami ukuthi mengibeka abantu izandla bangene umoya oyingcwele. Umpostoli uPetru uyamtshela ukuthi imali yakho izabhubha nawe ukuba ufuna ukuthenga into kaNkulunkulu. Izinto zikaNkulunkulu azidayisi, izwi likaJesu alidayisi. Uma ngishumayela egameni lokwenza imali ngezwi likaJesu, mina ngizilethela into ukuthelo phezu kwami and ngijabulisa inyama yami ukuba izuze lokhu efuna ukukuzuza, kepha kuNkulunkulu ngimele ukujeziswa. Ukuba kubhaliwe phansi ukuthi uma ukholwa konke kuyenzeka kulowo okholwayo. Uyakholwa ukuthi umoya oyingcwele uza kukusindisa? Kholwa. Uthi uJesu mase bakhiphile amadimoni bese bayamangala, babuye bazombuza ukuthi ukwenzeka kanjani. uJesu uthi lokho akwenzeki ngaphandle kokuzila ukudla nomkhuleko. Okusho ukuthi singahamba la simshumayeze uJesu sithi siyakholwa, sicule, kepha uma singakuzili ukudla, uma singakholwa, awekho amandla ayokugcwaliswa kithi. Siyogcina ngokulibiza igama likaJesu, kepha thina sibe siyinkundla, sibe inkundla kaSathane namadimoni. Ngokuba amadimoni afuna vele indawo engcolile. So ngalesikhathi mina ngenza isono ngibe ngibiza uJesu, mina ngingcolile, kepha ngisebenzisa igama likaJesu ukuba abantu basindiswe, kepha mina angifakazeli umngcwele. Sifuna ukukholwa size sifinyelele kuye uJesu. Ithi incwadi babusisiwe abahlambulukileyo enhliziyweni ngoba kumona ubuso bakhe. Sifuna ukubona ubuso bakhe, kepha sifanele ukuphendulwa, sipheleliswe kuye. Uma ukuthi siyakholwa ukuthi konke kuyenzeka, uNkulunkulu izinto afuna ukusinika zona izibusiso nesiphiwo sikamoya. Ngeke simuze umoya oyingcwele uma singakhuleki, singazili ukudla, singahlali ezwini lakhe. Kuzoba nzima ukuthi sifinyelele kuye. Sizokhuleka ngenyama, ngomoya singaphelele. Njoba ithi incwadi ke lamadoda lawa baphendulwa, indoda yayigula. Athi uJesu ngiyamazi, umpostoli uPawulu ngiyamqonda, nina ke ningobani? Lithi izwi, lo muntu onomoya omubi wabadumela, wahlula ababili, wabanqoba, baze baphunyuka kuleyo ndlu behambaze belimele. so ukukhipha imimoya ngoJesu akukhona okwakho, okwaJesu yena ukhipha imimoya. Njengoba iBhayibheli libhalile kwincwadi yase-Efesu sahluko 5 verse 8. Ngokuba kade naningubumnyama, kepha manje ningukukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya, ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke, nasekulungeni, naseqinisweni. Nihlolisise ukuthi Ongipho sahluko 6. Sahluko 4. Sahluko 4 verse 8.
ngalokho uthi esenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo. Uma efika emhlabeni uJesu uzokhulula abantu abathunjiwe bethunjwe uSathane. Wapha abantu izipho. Uma esebathumbile ubathumbela kuye. Njengoba bathumbile yena ubafuna ukubapha izipho zaphezulu. uSathane uyabathumba abantu bese abanike izipho zasemhlabeni. Izipho zemali, zengcebo, imoto, ubuhle nezipho zokufakelwa. Ubungoma, ubunyanga, ubuthakatha, ubapostoli bamanga nabafundisi bamanga, izipho abaziphiwe uSathane bajabulela zona. Kepha labo abathunjiwe uJesu yena ubathumbele kuye. Njengoba bathumbele kuye uthi naye uyabapha izipho. Kepha izipho abanika zona ezangaphezulu njengoba ehlile wafika la waseshona phansi waphuma phansi weza kubantu wayesephakama waphezulu usehamba nabantu bakhe asebazuzile la emhlabeni ngokukamoya wayesebanika izipho ke ukuba abanye nguye futhi onika abanye ukuba babe ngabapostoli. Uyena osinika amandla ukuthi babe ngaba uma kukhona ilukwe leLevi's ioriginal khona necopy yakhona ifake yakhona. Uma kukhona iCoca-Cola uzofica khona nenye imitation eyakhiwe njengayo iCoca-Cola. Moyibuka ngathi iCoca-Cola mase uyitaste uyabona ukuthi akuyona iCoca-Cola. So kanjalo njengoba kukhona inkukhu yesintu ekhuliswe ekhaya bese kuba khona inkukhu ethengiwe ekhuliswa ngale ndlela ekhuliswa ngayo bathi ulamthuthu. Inyama yakhona ayifani, ngisho ithambo lakhona alifani. Mawudla inyama ekhulela emakhaya engazange izikhuliswe ngokudla njengalokho kunikwa lezi nkukhu okuthiwa lamthuthu, yona ithambo layo liyasemakhaya liqinile. Ungalilahla lapha ezaleni phela izinyanga ulifice lisenjalo ngenxa ukuthi alikhabe kalula. Kepha likalamthuthu lona njengoba sinama-braai pack nje mawudla leya nkukhu leya ithambo lakhona moliphekile ulihlafuna nayo inyama angazwakali ngendlela engekho sezingeni lokuba inyama yangempela. Ngibuya-ke la ekutheni kunabafundisi bakaNkulunkulu abafana nezinkukhu lezi zesizulu ezikhulisiwe ngendlela efanele. Bese kuzoba khona abafundisi bakaSathane abawolamthuthu bayashesha. Umfundisi kaNkulunkulu, uNkulunkulu umnika isikhathi esibekwe nguye ukuba uzoba umfundisi. Amkhulise, amhlole ekuhambeni kwakhe, ukholo lwakhe, adlule ezimweni ezimqinisayo ukuthi ame ekubeni yilokho akumiselwe ukuthi abe yikho. Bese kuthi lo mfundisi olamthuthu within 6 months ibandla lakhe usenebandla eligcwele umhlaba wonke ngenxa yokuthi konke kwakhe kuyashesha. Uhambile waya kumthakathi noma inyanga thize yamnika imithi, yamnika nezikhwama, yamnika mhlambe nenyoka, yamnika nokuthi abusise amanzi anika abantu ukuthi baphuze bachele ngawo. Amanzi lawo amadimoni. Ibandla lakhe liyakhula lisheshe abantu bazibona ukuthi uthunywe uNkulunkulu uyena impela lo. Ukuba yini? Njengoba lesi iBhayibheli wabanika abanye izipho. Ngithi mina noSathane uyabanika abantu izipho. Lo muntu oyisangoma ubona ukuthi uphiwe isiphiwo sakhe sakubo sabantu abadala. Lo muntu othwele naye ubona ukuthi uphiwe ingcebo. Uphiwe uSathane ukuba uhlaba izilwane enikela bulala izingane zakhe azishise. Benza zonke izinto zasebumnyameni ukuze babe nengcebo.
Ukuthanda ingcebo lemhlabeni kwenza ukuthi senze noma ngabe yini engasenza ukuthi sizuze imali. So uma bephiwe abanye izipho wenza abanye abapostoli understand ukuthi khona abantu abazibiza ngabapostoli kepha ababizwanga uJesu bayizisebenzi zikaSathane. Futhi ngeke ukwazi ukubona lokho wena ungekho emngcweleni. Bese ithi awubani abanye abaprofeti khona abaprofeti abazithumile bathunywe uSathane. Baprofetha abantu, abaprofethi izwi likaNkulunkulu. Njengoba benza njalo angisho ukuthi abantu bangaprofetha, uNkulunkulu wayebanika abantu amandla ukuthi baprofethe abanye abantu. Kepha awukwazi ukuthi ube umprofethi wezothando. Yakhumbula uNkulunkulu kunendoda eyayinikwe umbuso, inkosi kaIsrael yayinceku kaSolomon. Yahamba yakhohlakala. Wasekugula ingane yayo. Wayesethi unkosikazi wakhe akahamba ayofuna kumprofethi. Umprofethi esemdala engasaboni. Wathi akazenze omunye umuntu. uNkulunkulu wamnika ukuhlakanipha ukuthi lo bantu uma bezobuza ukuthi ingane izosinda yini, usekhathele ukuhambisa ngoma nezinyanga. Useza uNkulunkulu noma kumprofethi kaNkulunkulu ukuzobuza. So uNkulunkulu uyamprofetha lo mama lowo eza ukuthi hayi ungazifihleleli wena unkosikazi kabani. Yayizwa lonto. uNkulunkulu waprofetha uDavide emprofetha ngesenzo asenzile. Mawuthi uyabheka uNkulunkulu izinto aprofetha ngazo izinto ezilwa nobubi bethu. uNkulunkulu akakuprofethele ukuthi wena uzoba isigwili. uSolomon kuphela owaprofethela ukuthi uzoba isigwili. Ngenxa ukuthi yena wacela ukuhlakanipha nokuqonda. uNkulunkulu wayethi ngoba ucelanga ukufa kwezitha zakho nokuphila okude. Ucele ukuhlakanipha nokuthi ukwazi ukwahlulela abantu bami nami ngizokubusisa. Uzokuba isicebi. Uhlakaniphe ngaphezulu kwabo bonke abantu abake baba khona emakhosini. Ngakho ke ukuprofetha kwalemhlabeni manje niprofethwa ngemali nini ukuthi wena ubone izinto zakho zivalekile. Akubalela izizathu bese akuyela ukuthi solution amanzi akhe noma udinga izintambo zakhe noma udinga amafutha akhe noma udinga imithi yakhe. Umprofethi walemhlabeni, umprofethi kaNkulunkulu ulethe izwi likaNkulunkulu. Uyakuzwa lonto leyo. Abapostoli bakaNkulunkulu banobufakazi bakaJesu ngokuhlangana kwabo noJesu njengompostoli uPaul nabapostoli ababenoJesu. Nabaprofethi futhi bakaNkulunkulu banobufakazi ngokuba ultimate uIsaiah waprofetha wahlangana kanjani noNkulunkulu kubhalwe phansi eBhayibhelini. Ayidingi lonto ukuthi uzibuze ukuthi umprofethi kaNkulunkulu uzokuthini ngobufakazi bakhe. Izwi likaNkulunkulu likuyena ngokuba ukhuluma lokho uNkulunkulu akufunayo. So abaprofeti bamanga njengoba ubona uAhabe azadukiswe ahamba ayofela eGiliyadi ngokuba zangakholwe noma zangakholelwe kwizwi labaprofeti bakaNkulunkulu. Waziqoqela abaprofeti bamanga bamtshela lento afuna ukuyizwa. Abaprofeti bamanga banitshela lezi zinto enifuna ukuzizwa. Kepha abaprofeti bakaNkulunkulu bazonitshela ukuthi hlukanani nezono zenu. uNkulunkulu uzobuya ukutshela ukuthi yini ezokulimaza. Mina ke njengoba ngimngaka nje sengineminyaka emithathu ngiyohlanganisa kwesine ngihamba impilo yobungcwele. Angakohlangani umprofeti kaNkulunkulu ozongitshela into ayibonile ngami eqhamuka kaNkulunkulu. Ngaphandle kwephupho engiba nalo mhlambe nomnye umzalwane abe nalo eliconfirma lonto ezoyiconfirma. But ukuthi uNkulunkulu njengabaprofeti ayenza kubona koElisha noElisha noIsaiah akekho engisambonile. Bonke abaprofethayo baprofetha amanga. Ngisho beprofetha ngalo igama likaJesu baprofetha izinto ezingenzeki ngokuba abanikwanga amandla. Bese ithi obani abanye abavangeli khona abavangeli abazithumayo abangagcotshiwe. Banenkani abalazi iBhayibheli. Abantu abaningi bafuna ukushumayela ngoJesu kepha bamazi.
Angisho ukumazi njengompostoli noma njengomprofeti, but ukumazi ngezwi lakhe. Umoya ingcweleke azambule kwena. Baningi abantu abathanda ukushumayela kepha abaphiwanga. Bakwenza ngentshisekelo kepha badukise nabantu futhi kusona leso sigameko. Nabanye omama abazenza abavangeli, akekho umama umvangeli eBhayibhelini. Uma ukuthi wena uthi umvangeli uzibiza ngomama, ngifuna ungikhombise noma udade wethu. Akekho umvangeli omama noma udade wethu. Lokho kubhalwe phansi eBhayibhelini. Siyamazi isikhathi kukhethwa kwakhethwa amadoda awu7. Kuyatholakala futhi kuyona incwadi ezenza ukuthi kwasebonakala endlini kaFilipu. uFilipu naye waye umvangeli. Wena madodakazi awu7 nawe ngabaprofetikazi. So akekho umuntu wesifazane eBhayibhelini wathi umvangeli. Akekho. Kepha abantu bafuna babavangeli ngenkani. And abayizwa kahle lento kubatshela abantu ngeBhayibheli abantu baliphatha. Ngixake ukuthi kwenziwa kanjani sithi yashumayela kepha ezinye izinto asifuna ukuzizwa. Sifuna ukwenza into ongazange uzubizelwe kuyona. Abanye abelusi nabafundisi Bese kuzoba khona abelusi abalusela abantu ukuba ulusele esihogweni. Ingakho uJesu athi umalusi oqashiweyo uyacacisa ukuthi uhole usebenzela iholo ukuba yena akanandaba nezimvu. Bese kuba khona umalusi othunyiwe oyakulifela iqiniso ahlale ezweni. Ukuba yena uyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu uthini umvuzo umngakanani. Njengoba abanye kukhona abelusi nabafundisi, izinto lezo eziphiwa umoya ingcwele. Khona abafundisi bakaSathane baningi futhi. Baningi baze bakele esikoleni ukuba abafundisi babuyele certificate bengathunyiwe. So ngiyacacisela nje ngokweqiniso likaNkulunkulu ukuthi bekuthiwa ke qaphelani ningadukiswa. Kwincwadi yaseKolose yesibili verse 8. Oyani funa kube khona abaza kunithumba. Uma nithunjwa niyafundiswa ezinye izinto zizwakala kamnandi enyameni. Kepha zinuholela empilweni okuphakade. Ukuba zijabulisa inyama. Uma ukholwa uJesu awukholelwa ukuthi umfundisi wakho kuphela ongakuthandazela. Awukholelwa ukuthi umfundisi wakho kuphela ukhuluma noNkulunkulu ekhulumela wena. Wonke umuntu unendlela yokuya kuJesu ayozikhalela. Mawuvuma izono kumakhelwane wakho hayi kumfundisi wakho kuphela. Njengoba uvuma izono uzivuma phambi kwaJesu ngoba uJesu yena ofakazayo njengoba kwenzeka ukuthi wena uyavuma izono zakho. Tshela ke nabanye abantu ophila nabo iziphambeko zakho ukukhombisa kona ukuthi wena uyalibona iphutha lakho. Ngeke uvume izono zakho ekufihlakaleni. Fanele ukudalule lokho uSathane azama ukukuvala ngakho ukuthi wena ungapheleliswa emngcweleni. Ukuthi wakwakhipha isisu uvume ukuthi wakwakhipha isisu. Khuluma nomakhelwane wakho umtshele onikholwa naye. Awukwazi ukuthi vele uzohamba utshela bonke abantu izono zakho. Uzotshela abantu okhuleka nabo nabantu okholwa nabo. Okubuhlungu ke namhlanje sesinamakholwa amaningi angabazenzisi. Umtshela into ngelinye ilanga ugiya ngayo akuthuke ngayo. So uyabona ukuthi nakhona lemngcweleni ukuthi sekukhona ukudungeka ebandleni ngendlela abantu abangasakholwa ngayo. Bazalwane, yahlambalazeka igama likaJesu ngenxa yethu. Singcolile. Siyanifundisa izwi. Lithi iBhayibheli indaba yamakhelwane ungahambi uyikhuluma. Ngokuba ngeke iziqhumise. Ngalesikhathi kuluma isukufuna vele ukhiphe lo moya omubi uSathane afuna utshala kubantu. Khuluma kabi ngabanye abantu. Ngalesikhathi ungazwani noma ngaboni ngasolinye nomuntu. Wena bese ukhuluma izinto ezimbi ngaye noma kuye ngenxa yokuthi wakutshela. Wone kakhulu phambi kwaNkulunkulu.
inkinga yethu thina abazalwane sinomoya wempakamo ongathanda ukuzehlisa noma wonile noma woniwe. Mawonile awufuna ukuxolisa ngoba uyafuna uma wempakamo ukubuse. Mawoniwe wena ufuna ukuthethelela. Kepha uthi uNkulunkulu ufuna ukuthethelela. Ukukholwa mzalwane awukholelwa umhleni. Awukholelwa futhi omunye umuntu. Ubizwe wedwa. iBhayibheli sonke sizoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Sahlulelwe yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. Iqiniso ukuthi fanele lambulwe. Kepha not ukuthi sisebenzise ivangeli njengendlela yokuthi thina sizibone singcono kunabanye abantu. Mele iBhayibheli ikhuluma okuhle kumakhelwane wakho. Khuluma okuhle. Mangaphumi nalolodwa igama elibonile emlomeni wakho. Malingaphumi. Why liphuma kuwena? Mawukuthi liphumileke mhlambe ke uwavele ekukholweni khona abantu abasayizingane, khona bebadala abasayizingane. Inyama yababusa. Mekwenzeka izinto ezimbi noma izinto ezithize ungena enyameni. Mengena enyameni ukhuluma ngokwenyama. Athathe kudala ukubona ukuthi wonile. Uma sithi hlalani ngaBhayibheli ngokuba umoya ingcwele uzontshela ukuthi umzalwane fanele aziphathe kanjani. Fanele akhulume kanjani. Fanele acabange kanjani. Uma lithi iBhayibheli uma wenza isono noma ulingwa, ungathi ulingwa uNkulunkulu. Inkanuko ikhona kumina. Ikhona bright. Ikhona nami kubani. Inkanuko mzalwane ngokutshela nje imfihlakalo yenkanuko. Ivuka ngalesikhathi ususukile ekudlinzeni ngoNkulunkulu nasemkhulekweni nasekuzileni ukudla. Umoya wenkanuko unqotshwa ngokuzila ukudla. Ngaphandle kokuzila ukudla izinkanuko ziyohlezi kubusa. Mengikhuluma ngama cravings, ukhalela ichicken unemali uhambe uyithenga. Ukhalela ipizza uhambe uyithenga. Ukhalela iPedros uhambe uyithenga. Ukhalela idrink uhambe uyithenga. Ukhalela impahla uhambe uyithenga. Ukhalela ukubuka something uyayivuka. Une access, ngisho nemali. Une access yokuthi zonke lezi zinto ungazenza. Mawucabanga nje une access yemali nayo yonke into oyidingayo. Oyihalelayo uyenze. Yini enye ngeke yenzeke? Umuntu wesifazane umhalele uhambe kuyena uyomtshela ukuthi uyamthanda. Ulale naye phinde ubone umunye umtshela the same thing. Ukubuka ama video ocansi. Ngokuba yini umoya wenkanuko uyakubusa. Unayo imali ungakuzila ukudla ukuze ungezubuswa inyama. Inyama iyakhanuka, ikhanuka izinto zasenyameni. Eziningi zale zinto azihambisani nobungcwele. Kepha ilo naloyo uyengwa ehungwa ngezakhe izinkanuko. Yalezwe iBhayibheli. Ehungwa uma inkanuko isithathile. Uma ke wena songene umoya wenkanuko, sofana nomuntu wesifazane obambe imbewu ephuma kumuntu wesilisa esibelethweni sakhe. Usuthathile inkanuko mase iseyithathile kwenzekalani? Ibeletha isono. So izala isono. Uma ibeletha isono izala isenzo sesono. Uqala ngokubona into ngaphakathi kukhulwa umuzwa uyihalela. Bese ukwenza leyo nto nalonto soyayigcwalisa ukuthi yo ngayenza lento le. Angiyithandi, ngiyazi futhi ukuthi ayilungile. Bathi ke ngifuna ukuthi ngikukhanyisele ukuthi inkanuko ivala ukuqonda, ixoshe ubungcwele. Inkanuko ivala ukuqonda, ixoshe ubungcwele. Wenze isenzo esibi phambi kwaNkulunkulu. Akusho ukuthi uma ukuthi ube nomcabango omubi, wenza isono noma ube nomcabango omubi, uNkulunkulu ngeke asethethelela somowenza isono uqhubeka usenze. iBhayibheli lithi ke uma umuntu ona ephenduka inhliziyo yakhe
ngiyakumthethelela. Uma umuntu olungile ona konke ukulunga kwakhe ngiyakuthatha ngikubuyisele eceleni ngibhekane nalokonakala kwakhe. Uthi uNkulunkulu kwincwadi yaIsaya noma ngabe izona ithuzani isixoxo indaba noma ngabe iziphambeko zenu ziningi kangakanani noma kuthiwa zibomvu noma zibubende uthi mina uma nivuma ngiyakunthethelela ngizigeze zibe mhlophe njengeqhwa ngizihlambulule zibe mhlophe njengoboya bemvu uma nje nivuma. So inkanuko ikhona, isono sikhona. Uma umpostoli uPawulu ethi akusemina owenza lokhu engikwenzayo okubi, kepha isono esihlala kimi. Ngiyavuma ukuthi umthetho kaNkulunkulu ulungile. Umthetho kaNkulunkulu sigwema ukuthi singone. Kepha ngokuvela komthetho kwasekwanda isono. Ziningi izinto ezisikhuzayo esonweni emthethweni. Kepha ngalowo ndlela leyo inkanuko nayo futhi iyalwa ufuna ukubusa. So fanele siqonde ukuthi isono into ekhona kumuntu. Kepha usiyakwazi futhi ukunqoba isono ngalowo owanqoba isono ngomoya owawukuye. Ngibuyela kule ncwadi le kaMarku ethi lendoda ke uJesu athi kuyona uma ukholwa konke kungenzeka kulowo okholwayo. Ongifundele Incwadi uMark isahluko 9 verse 23. uJesu wayesethi kuye, uma ukholwa konke kungenzeka kokholwayo. konke kungenzeka kokholwayo. So ufanele uqonda ukuthi uNkulunkulu usifuna simi kanjani phambi kwakhe. Ekuhambeni kwethu siqonde ukuthi uNkulunkulu ufuna simi kanjani, sikholwe nguye nezwi lakhe. Ubuhlungu abazalwane ngokuba basakholwa izwi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Inhlobo abasalifuni. uJesu ukhala ukuthi abantu bafuna izibonakaliso. So ukuze ngiprove ukuthi nginoJesu ufanele ngenze isibonakaliso. Yena futhi uJesu uphinde ahlathi ukuthi lesizukulwane sonakela akukhona nesibonakaliso enza kusibona. Akukhona esisodwa isibonakaliso enza kusibona. Ngaphandle kokuvuka kwakhe kwabafileyo nokuza kwakhe ozokwahlula umhlaba. Izona zibonakaliso lezo ezizakwenzeka. Lezi zokukhipha imoya amandla vele ukuthi uzosindisa abantu. Kepha bona bafuna ukubona ngaphezulu kwalokho nje uMoses nje waqhamuka ukudla phezulu. Bafuna ukubona izinto njengalezo. Yonke uMoses ayevula indlela emanzini basafuna ukubona izinto njengalezo. Asinazo izipho ezifanayo sonke. uNkulunkulu osipha izipho ngokulinganisa kwakhe ngoJesu Kristu. Izinto ziyenzeka kulabo abakholwayo. Uma ungakholwa ngeke kwenzeke. Kunabantu abakholwa ukuthi bathakathiwe, basindisiwe. Nangempela lo moya babusa baze bagule. Ngoba yini bakholwa ukuthi bathakathiwe. Mina bekuthiwa ukuthi umuntu ngithakathiwe noma umcabango kanjalo uyafika ngegama likaJesu Kristu. Ngiyawukhuza ngoba ngiyazi ukuthi kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi umuntu kaNkulunkulu ubiyelwe ngomlilo. uSathane engakwazi nomthakathi engakwazi ukufinyelela kuona. But wazinikela kuleyo mcabango izokubusa. Umuntu ubuswa imicabango wazinikela kuyona. uJesu Kristu inkosi baleka incwadi ezenzo 2:38. Umuntu ubuswa imicabango azinikela kuyona. Uma ukholwa ukuthi abantu bayakuzonda, lokho kuzokubusa kuzokhula kwena. And izoba into iyona wena. Ngoba nawe uzogcina sowufuna ukubheka ukuthi yini eyenza ukuthi bakuzonda.
uthini uPetro? phendukani Phendukani. yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Kulabo abafuna izwi eliphilileyo nalabo abafuna ukusindisa kulesizukulwane esiphila ngaphansi kwaso sebelungele ungena emanzini ngegama likaJesu Kristu babhaphathizwe baza kusitshela kule mininingwane lo ibonayo ku-screen ukuze uNkulunkulu akwazi ukuthi enze umsebenzi wakhe ugcwaliseke kuwo ngobungcwele bakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngegama lakhe namandla umusa wakhe. Usithinta kule mininingwane oyibonayo ku-screen uma ufuna ungena emanzini noma unombuzo mayelana neBhayibheli. Jesu Kristu uyinkosi. Siphinde sibonane uNkulunkulu evumile ngomgqibelo. Usibale umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla siyabonga Nkosi uJesu ngokuba wena uyisibani sezwe. Siyabonga Nkosi uJesu ngokushiya isihlalo sakho sobukhosi Nkosi uzosenzela inkonzo yokuxhumana noNkulunkulu unqoba isono enyameni. Siyabonga Nkosi uJesu ngokuba wena uyindlela neqiniso nokuphila uyona ndlela Nkosi esiholele ezulwini. Siyabonga Nkosi uJesu wena ungusawoti wezwe. Siyacela izwi lakho elingusawoti liyolise imphefumulo yethu singagcini ukuyibiza ngabantwana bakaNkulunkulu kanti singotanga olukhuni Nkosi asifuni ukuqonda ngokuba izwi lakho liyasho Nkosi kubaFarisi ukuthi nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu kepha sikhulekela lamandla kaNkulunkulu ayizwi lakho Nkosi ukuba akhanye ngaphakathi kithi asiholele ekuphileni okuphakade egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Uthatha udumo namanje uNkulunkulu wethu wena wedwa uyingcwele Nkosi uJesu manje naphakade. Amen.